Okay, uma sifunda iBhayibheli, we've got characters eBhayibhelini which they tend to be our role model kakhulu, kangangokuba uma sibheka izinto azenzile ezinhle, umuntu can say, hey, David is my hero. Ebheka into yokuthi uDavid wabulala uGoliathi, so naye uyawisha sengazathi angaba nalawo manje. angaba nala uNkulunkulu angamupha lawo mandla awanikeza uGoliath. But that tends to ukuthi ngoba bangabantu David somewhere somehow kunala abazolekha khona something. uDavid sithola ukuthi wabeka enye indoda eqhulwini lempi ngesizathu sokuthi ife. And then uma sibenza ama role model wethu iyenza ukuthi sikwazi ukusijustify ngokuthi uma siphila kulokhu kulunga, uma ke kwenzeka sawela esonweni bese ngithi mina engano David bakwenza ukuthi so iyenza ukuthi singakholwa ukubelieve into ukuthi ikhona impilo engcwele iyaphileka, it is possible, because there is a role model Emile, the main character okunguKristu ofikile wama wayiphila, waphila icebo likaNkulunkulu waze waliqeda kungekho nento enye elichashaza, which is why I do call abazalwane